Thokozani bakho khona mkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlabe uMabunda umuhle kacala umuntu phela bonke bamcala igojana lamanzi uVusi Muzi ovusa imizi yamanye amadoda. Namhlanje sizovusa wakho umuzi. Bakho khona mkhulu. Namhlanje sizokhuluma ngendaba ethi terms and conditions. Imigomo nemibandela. Sengizwe kakhulu umuntu athi mkhulu ngicela isigubhu, mkhulu lo muthi lona onginikeza wona unayiphi imigomo mkhulu, angifuni umuthi angifuni imithi enemigomo, angifuni yiphi imigomo yasemanzini makumele semanzini, yiphi imigomo nemibandela yakhona. Uyayizwa lento? So most yabantu baba confused or baba worried, mhlawumbe ngabe kanjalo, baba worried when it comes to imigomo nemibandela, imithetho. Ngoba omunye uzokutshela athi yena akafuni into enemithetho, akafuni umuthi onomthetho, akafuni isigubhu esinomthetho, akafuni isigubhu sothando esinemithetho, akafuni iphondo elinemithetho, akafuni ingcabo ezinemithetho. So elami lithi awukho umuthi noma asibeke ayikho into ekhona emhlabeni engenayo imithetho. Sekuyashiyana ke ukuthi imithetho yakhona ngaba imithetho enjani. So imithetho, imigomo nemibandela, rules and regulations, terms and conditions, kuhlezi kukhona. Ngikhuluma nawe nje lapho kwakho noma ekhaya kini noma erumini lakho, eflatini lakho unemithetho yakho yama visitors. La esigodlweni la ngihleli khona la eJerusalem emzini okhanyayo kunemithetho yakhona. Umthetho wokucala nje umthetho wokuthi uma ungena eminyango ushiya icathulo zakho lapho. Uma umuntu wesifazane uyabhinca, ufake nje kahle lokho okufakayo indwawo, mhlawumbe uma ungagcwanga isketi noma ungagcwanga iroko, then ufase mhlawumbe ithawula noma ibhayi. So ikhanda lona alina problem. Yabo. So kunemithetho ekhaya kini la wena wakhulela khona, baba wakho noma wakho bebanemithetho, nogogo wakho wayenemithetho awungeni after 6. Kwashaya u6 ekhaya ntambama amagate ayakhiwa. Yabo. So awungeni emzini wenye indoda, uyindoda wena ngomzimba, ungagqwanga iskipa ngaphezulu, ungene nje ngomzimba emzini wenye indoda. Awukwenzi lo, imithetho yalapha ekhaya. Nanoma ngabe kuthiwa leyo mithetho le, nanoma ngabe inzima kangakanani eminye yakhona, ukuthi kumele uvuke ngo5 ekseni wenzeni, omakoti unemithetho ukuthi kumele uvuke ekseni ushayile ibala wenze lo umamezala wakho itiya. Uyayizwa lento? So kunemithetho, yonke into inemithetho. So ungabi confused when it comes to imithetho yemithi, imithetho yegubhu, imithetho yayo yonke into, imithetho yokuya emanzini, imithetho yokulapheka. Ngoba uma usebenzisa umuthi kukhona ukudla mhlambe esizothi ungadli inyama yenhloko, depend ukuthi senzani. Ungadli ifish, depend ukuthi senzani. Mina nginama reasons wami ngithi mina akumelanga udle ifish ngaleso sikhathi leso. Understand? Imithetho le nami enginikezwe yona le ukuthi lo muthi lo njengoba senza so akumelanga udle ifish, njengoba sihamba semanzini musu ukudla ifish. Understand? Izinto ezinjalo, imithetho ihlezi ikhona. So wena into ekumele uyizwe, mamela kucala ukuthi imithetho yakhona ithini, then khathi uzodecide lapha. But ungadecide ukuthi mina imithetho angiyifuni, angifuni imithetho mkhulu manginikeza umuntu enamthetho, because eminye imithi yami uma uceda ukulala nomuntu wakho awuyisebenzisa, ujabhisa nje ilanga or 2. Uma sizohamba semanzini, uma sizoya kuphi semanzini, mhlambe or kunensebenzo emele uzithole, mhlambe awulali ohlangana nomuntu wakho for 3 days, mele uze kimi uclean upure. Understand? Imithetho le. So kudependa ukuthi wena lento ifuna kangakanani, because imithetho akaze ivimbe umuntu ukuthi angatholi into ayifunayo, because into oyifunayo ikuwe, yaziwa uwe into oyifunayo. So terms and conditions always applies, always, nanoma ungaya kuphi.
they always apply. Manje kunomthetho ukuthi before ungene eshop kumele ukuthi usanitize, ugqoke imask, umthetho lo. Believe it or not, like it or not, uzokwenza lo ngoba uyayifuna lento uyifunayo engaphakathi lapha, uzoyigqoka uzosifaka isifonyo sakho. Imithetho leyo ebekiwe, ama regulations abekwe ubani ugovernment. So nathi la hayi ukuthi thina sizibekela imithetho yethu. If umuntu uzothi okay mawuthatha lesigubhu lesikweme ukuthi ufike ekhaya wenze so ukuze sisebenze, if awukwenzi lokho then uzoba neproblem. If ngikunikeza mina umuthi ngithi mina lo muthi lo ngicela uvuke ngo12 ebusuku uwenze so ngalo muthi lo, uvuke na ngo3 ekseni wenze so ngalo muthi lo, if awukwenzi lokho you will fail. And uzobuya kimi uthi mkhulu umuthi wakho umuthi wami angeke mina ngithi umuthi wami awusebenzi because ngikunikeze umuthi engazi ukuthi uyasebenza, and before ngizokunikeza le nto le ngisuke ngazi ukuthi le nto le ifanele wena straight. Yayizwa lento. So if awulandeli imithetho, imigomo, imigudu, yonke lento le ebekwayo otshelwa yona, then you will fail. Kula uzobuya khona uthi mkhulu umuthi awusebenzi, ekubeni kube umuthi uyasebenza. Then sizoba nenkinga ke ngoba mina ngizokubuza ukuthi wenzile so hayi mina yayibona lento le. If mina ngizothi mina fike ekhaya uthatha amanzi wempompi bese wena uthatha ucala wabilise ecala okwakho lo, uyayizwa lento. If mina ngizothi mina mele ungene ibhavu elibandayo bese wena ukhala ngokuthi kuyabanda ufuna elishisayo, mina ngiyazi why kumele kutholakala elibandayo, because leli libandayo vele yilo lizohlahlambisa umzimba wakho, livusele ithunywa zakho lezi vele zihlahlambe vele ziyelena nalena vele siphambana amakhanda, yikuba khona lento esifunayo kula izovela khona. So if uzothi ufuna amanzi ashisayo sorry, instead of amanzi abandayo, then uzoba ne-problem. So ngikhuluma ngemithetho, ngemigomo nemibandela yesigodlo, imigomo nemibandela yemithi, imigomo nemibandela yeyiwasho esizisebenzisayo. So musa ukukhathazeka, ungabi discouraged ukuthi manje sekunomthetho othi, uyayizwa lento. So if nazothi ungalali for 3 days, then after le nsebenzo zami lezi ungalali for 2 days, imithetho yakhona leyo, and if angeke ulandele then izimbonwa nguwe. Yayizwa lento. So kumele ukuthi ukwenze lokho. Imigomo yokufaka umuthi egazini ayifani nemigomo yokugeza. Yayizwa. So akusiyi izinto ezi-hectic, kodwa imigomo nemibandela zihlezi khona lezo zinto lezo. So wena ungabi discouraged ukuthi mkhulu manje mina phela linda. If wena uyazi ukuthi mina ngithanda for 3 days ungalali nomuntu, wena ulele manje, then linda. And if wena uyazazi uthanda ucansi, then kumele ukuthi lapho ukhulume nengcondo yakho, ukhulume nenhliziyo yakho ukuthi for 5 days ngingalali ngiyenza kanjani lento le. Umama sendlini noma baba sendlini uzothini, uzothi cha, communication ivela net masezifika lapho. Communicate nomuntu wakho, uyayizwa lento. So ngiyacela bogogo nomkhulu bengithi ngidlulise nje ukuthi imigomo nemibandela ihlezi ikhona kuyo yonke into. Esikoleni kwakunemithetho ukuthi isikolo singena ngalesi sikhathi, siphuma ngalesi sikhathi, break phuma ngalesi sikhathi, ngena ngalesi sikhathi, kunempahla ezigqokwayo, kune-uniform egqokwayo. Namanje kusasekhona konke lo. So nasemithini nasewashweni kunemithetho, nathi sibekelwe imithetho yethu. Thina singabelaphi bendabuko sibekelwe imithetho yethu ukuthi sihamba sifike la ngempilo. So ngiyabonga kakhulu ukuhlala nami zonke lensuku yonke leminyaka. Ngiyabonga kakhulu, cela nje nihlale nami ukuya phambili. Sesekhona ama video asezayo, akhona futhi ama video esiwenzile, so you can bench watch ama videos lawo esiwenzile. And then mina ngiyanthanda kakhulu ngenhliziyo yami yonke neyomndeni wami ngifake lapha bese sinithanda nonke emakhaya. Cela usubscribe. Mina ngitholakala eGymestin eGoli ku 0849729634 0849729634. Nginithanda nonke emakhaya. Thokozani.